Together, growing in faith, changing communities. Makadingiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannes chapter 6 verse 24 kuze kube verse 35 no Exodus chapter 16 verse 2 kuze kube verse 15. Bathi ukuba abantu babone ukuthi ukuthi uJesu akasekho kanye nabafundi bakhe basebengena emkhunjini baya eKapenawuma befuna uJesu. Bathi kumfumanisa ngaphesheya olwandle, bathi kuye mfundisi, ufike nini lapha? Ngifisa ukuba siqale ngokubuka le ndatshana uJohannes asivezela yona. Bathe bangabona ukuthi uJesu akasekho. Bathe bangabona ukuthi uJesu usenyamalele. Bathe bangabona ukuthi izinto seziguqukile empilweni yabo. Base beyagijima befuna ukubheka isisombululo ukuba yini abangayenza ukuze bakwazi ukushintsha izimpilo zabo. Mhlambe into yokuqala engifisa ukuyibalula nokukhuluma ngayo namhlanje, a sense of responsibility. I am responsible for my life. I am responsible for my happiness. Akekho umuntu onganginika ukujabula. Akekho umuntu onganginika intokozo. Akekho umuntu onganginikeza ukuthula. I owe that to myself. Abaseceleni bangangisiza. Why ngisho lento? Ngoba uma ngihlezi nginaka ukuthi akuba abanye abantu abanginika intokozo, ukujabula, ukuthula, a sense of belonging, ngizophoxeka uma bengasanginiki. Kodwa once I take it and I own it, ukuthi lingaduma emnyango, kungaba nezivunguvungu ngaphandle, kodwa uma nginale sense yokuthula enhlizweni yami, nginakho konke. Uma ngikwazi ukuzijabulisa mina, nginakho konke. Thandwa zami, truth be told, bonke abantu bazosishiya at some stage. Aina bazosishiya noma thina esizobashiya. Awuyosihlozi ukhona empilweni yami. Whether unguma wami noma ubaba, noma uyisithandwa sami, noma uyingane yami, noma ngumfowethu, noma ngudadewethu, noma sisherisha umbhede, noma sishadile, noma sisherisha i-ofisi, sizofika isigaba la kumele ungishiye khona. Ingozi impilo engiyiphila ngicike kakhulu kumuntu. Ngoba the moment lowo muntu esehlehla noma lowo muntu ephelelwa ngamandla, angazi izoba yini. So the first thing engiyithandayo, a sense of responsibility. I am responsible. I am the captain of my own ship. Into yesibili engiyithandayo, bathe sebebonile ukuthi uJesu akekho. Abanye bethu, we live in denial. Usazoshintsha.
kusazoba ngcono, usazokhula, usazo-realize, but you should know ukuthi usazo akekho, akenzeki. Ngizokhula nini? Ngizoshintsha nini? Ngizoba ngcono nini? Ngizobona nini ukuthi manje sekumele kwenziwe kanje? So ipoint yami yesibili is a sense of denial. Ukuthi siyahlala nale sense of denial, izinto sizibona ukuthi azikho right. But sicengile, sixakekile, sihlupekile, sifuna nento engasekho. We know ukuthi uthando kade laphela. We know ukuthi inhlonipho kade yahamba. We know ukuthi lo muntu useyangibekezelela kodwa akasekho la. Kodwa we live in the dream ukuthi uke wangithanda usazongithanda. Uke waba honest usazoba honest. Uke waba faithful usazoba faithful. Kodwa ibhasi kade yahamba isiyongena ethawini. The third thing engiyibuka ngithanda, bathe bangabona ukuthi uJesu akekho, bathatha isinqumo basebengena emkhunjini bawelela ngaphandle ngaphesheya kolwandle. Iningi lethu siyazi kumele senzeni, but we are afraid of doing it. I know I need to do something. I know I need to act, but I'm afraid. I'm afraid of failure. Ngiyasaba ukuthi abantu bazothini. Ngiyasaba, should I leave this and that doesn't work out? I know when I get to something. But ngiyawathanda labantu because they realize ukuthi uma ngiqhubeka ngihlala la, I will never know what lies on the other side. Am I willing to take a calculated risk? Nkosi angazi, kodwa Nkosi ngiyakwethemba, because mangiqhubeka ngihlala la ngizofa yindlala. Mangiqhubeka ngihlala la kunento engingayidingi, kodwa mangiqhubeka ngiya ngaphambili hleze ngithole something new, something worthwhile. Thandazami, asibukeni lonke leli bala la Ngcobo enkindeni. Majina lonke leli bala liyinsimu. You will never know ukuthi amazambane angaphuma la angakanani unless uyilima insimu. You do not know how powerful you are until you take the leap of faith. Ngiyakwazi engibeyibona, ngiyazazi la ngiphuma khona, kodwa ngazi amandla uNkulunkulu angibekele wona ngalena kwalomnyaka. The fourth point, Nkosi ufike nini la? Ufunani? What are you searching for? Kunabantu abathathu abahambayo baya kuNkulunkulu ezulwini. Umlungu
India umuntu omnyama befika athi umlungu athi uNkulunkulu nifunani athi umlungu ngiphi ingcebo yonke amnika uNkulunkulu ufike omda waseNdiya ufunani athi ngiphe ubuhlakani bonke nemali yonke amnika uNkulunkulu ufike onsundu omnyama ufunani bekubaphelezela Nkosi. What exactly do you want? What do I want? And lo mbuzo uhlala ungihlukumeza. Ngiyahlale ngibuke masenze lunch hour with God. Khona abantu engibuka igama lakhe and ngiyazi ufunani. Ngibuka igama lakhe ngiyazi ufunani. Khona umuntu oyedwa ongaqina ukuba nezicelo eziwu5 eziwu6. And I say to myself, this person is confused. What exactly do you want? Angikwazi ukufuna ukuba sempumalanga nokuba sentshonalanga at the same time. I can't. One of the greatest gifts engiyithanda ngeyilwane ukhozi, an eagle. Ukhozi can spot its prey 6 miles away. And ukhozi has the ability to focus ngiyayifuna le yanto. And nothing will disturb it. Iningi labantu lifuna lokhu, sasa lifuna lokhu. Lifune lokhu, sasa lifune lokhu. Likhohlwe phinde libuyele la. Libuyele. And athi uNkulunkulu bengisakuprepare ukuthi sewufuna ukuthi akhe asikiyeke lokhu. Sengiprepare ukuthi ufana nengane encane bacela umenzela amaqanda ethi uma usayowenza amaqanda hayi mami awungenzela ipunish athi uma usenza ipunish hayi mami cela umenzela ama rice crisps ethi senza ama rice crisps hayi mami mina ngicela isipho njengomzali uhlala phansi bukaphi ufunani. So be honest with yourselves as I am honest with myself. Njengoba usekuleli misi bangaka bathi hayi Nkosi ngizemiseni ngoba phela bekuyisonto kumele ngizemiseni. But did I really sit down before coming here and say ngizoba noNkulunkulu namhlanje? What do I want? What do I want to say? What do I need? Tanmazami, I think sometimes in impilo zethu, whether the physical one or the spiritual one, unless I have a goal, a purpose, a focal point, I will get lost. Spiritually, ngiyaphi. As a family, siyaphi. As an individual, siyaphi. As a friend of mine always says to me, focus. Where's my focus? The last point emphasize ukuyiveza uthi uJesu qinisile ngithi kini nize kumina not because ngifuna ukuthi nibe nami, but it's because nisuke nadla nasutha nisafuna okunye ukudla. Izinto may have started with wrong intentions. Ngenzeka ngiqale kabi. Ngenzeka bengididekile. Ngenzeka bengiconfused. Athi uPaul Paul ngisayingane ngenze sokwengane. Kodwa manje sengimdala. Now I know better. I can do things differently. Ngokukazi ezulu abenathi sibusiso sivikele isikhanyisele isinika amandla negrasela kaNkulunkulu ngeke makayise benendodana nomoya ogcweleyo